Baselekile. Hey. Yabo le ngane mfethu iyafika phi tekana sahleli lapha no owa kamnandi kanjani mfethu. Ithini? Uyasho nje kalula ithini? Ya mfethu inkinga engidlule kuzona mfethu wena mfethu hayi so understand wena mfethu. Nami nginazo izinkinga mfethu. Akekho umuntu ongenazo. uNkulunkulu mnini amandla wonke, mdali wezulu nomhlaba, ngiyaziletha phambi kwakho Baba njengomntwana odukile endleleni othanda lezinto zomhlaba, usingisize ungifihle ungigcine phansi kwesandla sakho, uzungikhethela abangani aba-right abazongibonisa indlela yakho, hhayi laba abazongiphuzi. Ngeke ngimyeke lo. Ngifuna wakhe, ngeke ngimyeke. Yabona lo kaze ngizokwenza njani? Oh ya, ngizohamba ngithola umuthi ngidlise wona. Ubani udonga ngikumuza? John Gazi. Bafethu, akukhulumile kahle kwempela. Imibuzo emshini bafethu manake. Kodwa into Yini manje mngani wami kodwa? Yabona-ke. Yangena ngoba bangani bonke laba. Indawo enje hayi ngeke ngingene ngingene kodwa ngingene. Hlala kanjani lana? Ngihlala kahle inyanga la ntombi ufunani? Umuthi. Umuthi wani? Ukuthi ufana ngithanda. Akuthande kanjani? Akahle angithandi, ufuna ngithande. Kanga umuntu wesilisa ozofuna umuthi la. Amathekela akangeni la, abantu besifazane abangeni la ehlathini. Ngiyacaca ngisize. Kanjani? Kahle ukuthi uma engibona ngithanda. Ngithathile umuthi mbazi. Ukaze ubalele customer. Angicabanga ukuthi wrong lento oyenzayo. Kodwa wrong kodwa kusalayo uthatha umuthi lapho. Eh usheshe because uyanga. Uyawugcoba emashiyeni. Noma ngathiwa awuboni noma ngathiwa uyakubona. Awugcoba emashiyeni. Kodwa nje ngisho. Awuboni. Belichaza ukuthi kahle kahle. Uyivele le nto. Nje lapha ekhaya kwashisitsha ukuthi kubalekile kuthiwa sisile ekhaya. Sawashisitsha madoda. Hayibo. Akuyona yo. Iyadelela ntombi. Thula ima thula. Mfethu, indaba vele wena mfethu uzohlukanisa abantu ney'ntombi zakho. Vele mfethu indaba. Uzomosha lo. Mfethu osisi wangiphoxa kabi mfethu ngoba Uzongena. ngangingeni ngisho ukungena. Lokhu sisitshela ukuthi uyabala mfethu. Cela bhe ngithi ngizobuza isitolo ukuthi singakephi. Uyabona. Sala ngangibambile. Tshela ukuthi hayi. Yengoda ninamba yabona kusidawela. Sangingisa lo muntu. Mina ngicela ngangibambe. Majita, majita, majita. Bafethu umuntu wesifazane lo. Umuntu wesifazane. Jong, jong, jong. Phela bathini? Phela singakhumele into la, sambe kumele indawo. Hambani khulume. Hambani. I-respect. I-respect. Vele uyenzelani into imali sisi. Ngiyakubuka futhi sikhuluma nje ngase ngiyakuphendula. Thatha mina ngicela sithathe. Ngoba ngiyakuphendula. Ungabe sisi ubuyelana Phela wena nawe ukwazi ukuthi usawu Mfethu, wena mfethu, cela ufunde ukuhlonipha abanye abantu nje. Back is come back. IsiNgisi kufanele. Mfethu, ngicela ufunde ukuhlonipha abanye abantu. Ama-relationship abanye abantu adinga nawo ukuthi wahloniphe. Ngeke ukwazi vele uqamba abantu amanga mfethu. Kumele Kubantu, sihlukanise. mfethu. Hayibo, kumele silungise. Hayi mfethu, iyabheda lento mfethu. Kumele sihloniphane sabantu. Yebo, abazali bethu abasifundisanga ukuthi sithandane kodwa akushiwongo phela ukuthi singathandani. Abasifundisanga nathi into esifike nayo leyo ukuthi injabulo yethu. Manje wena uma ungakuhloniphi lokho kanti kwenzekeleni? Manje niza ngokuzolwa noma niza Sokhuluma-ke Sokhuluma. Ingase ngivele ngingabasele. Hamba mfethu bafo ngoba manje ubona wena uhambe bafo. Hayi, hamba hamba. Hayi baba. Ya mfethu, wena iyabheda lento enzayo mfethu. Iyabheda mfethu. Mfethu akasekho. Yabona into oyenzayo mfethu, ngiyithanda. Ya. Vele nami angisenantombi manje. Mina into engizoyenza, ngizothandana ney'ntombi zabantu, ngahlukanise ney'ntombi zabo. Wena into ozoyenza, amadoda abantu baqambela amanga ey'ntombini ukuthi uthandana nawo. Kahle kahle ngifuna noma mhlambe wenza ugogo kufanele nami ngiqhube wena. Ngifuna sithandane. Kahle kahle la mfethu ngifuna sisebenzisane. Sibe team. Hayi ngiyakuzwa ke mfethu ngena la nasho Hayi, sibona sisindawonye. Ziyagcwala Hayi mfethu. magcwala. Kusasa siyaqala mfethu. Hayi noma Kusasa kanjani. siyaqala. Hayi ziyagcwala. Hayi sizobona. Mathini. Lento mjolo ayiphele usibangela inkinga. Lento mjolo kuyafana nansi inkinga. Hayibo. Ebafethu nanka la majita ade egqoleza kakhulu emithingini lapha waney'ntombi. Hayi bafethu. Ibuhlungu mfethu yenu nini? Ibuhlungu ngisho esifweni. Siyanda ngiyamthanda kodwa uyangibona. Yini edende la ntombazane? Yazi la ntombazane iyathanda umuntu indlela yabantu. Ngicela ukuyobheka uSiyanda. Uthi mkhulu kade ngathi mkhulu. Andiswa! Hayibo Andiswa mfethu! Awungeke mfethu! Mfethu awungeke! Ntombikazi! Andiswa mfethu! Ngishisa abantu. Yo, inhliziyo yami icishe yama. Kanjani? Wena uphayisile nje mbaza. Musa ukuxaka mina. Wena uphayisile mbaza. Sike sibanje. Sishisa abantu. Bona sisho sibanjiwe. Hayi.